ngiphothisa lezi zinto. Ungiphathele sonke. Ngiyabonga. Ngisasindi. Mfana wami. Ma, besike ngempela isidingo sokuthi uthenga isitolo sonke. Uyazi na uthanda ukuthi usokole. Kahle kunento engifuna ukukunika yona. Khona amakhadi akho phakathi. Awusho kungani ke? Nginikeza lokho. Bengithi okwakho nje. Kodwa phela ungakudinga ukubuyisa. Cha, angisho lutho ma kodwa nje xa ukuthi shintsheni ngempela. Kuningi okuzoshintsha mfana wami. Yabona manje usuzoba ubaba. Fanele ube nendlela yokunakekela umndeni wakho. Kanti indaba wonke umuntu mali ongitshela into eyodwa. Nosokhabase naye kade lana izongitshela indaba ukuthi Abona seyisikhathi ukuthi ukhohlwe manje le ntombazana Sibongile. Awusho umthetho wakho ucabanga ukuthi usokhabase uzovuma ukuthi ubone ingane mangabe lokuqhubha ngalendlela. Kanti yini ngempela? Yini ngalo Sibongile wakho? Yini ufuna ukuyenza nalo Sibongile ongakuyisa indawo? Noma mhlambe ufunani? Ufuna ukubona ingane yakhe ikhula ngaphandle kayise. Yona into oyifunayo le? Good. Ngiyabonga uma ukuthi uyayibona lento engishoyo. Ngithembe ukuthi uzokwenza i-decision right. Lalela mfana. Ziningi izinto ezizoshintsha manje. Ngiyakudinga ukuthi ukhule. Kahle akumina ngedwa udinga ukuthi ukhule. Le ngane isendleleni iyakudinga. Idinga ukuthi ube ubaba. Ube indoda. Okay?